Sibingelele umphathi wohlelo Baba Dimba, siyabonga kakhulu baba. Ngihlekile ethi Baba Dimba ungavumi bakumeme meme abo. Yawuthi hayi akudlalwa. Sibingelele abazalwane basihambele. Bakhona abaqala ukufika lapha phakathi kwethu. Mabe phambi izandla nje kwanele. Ngicela ubuze umakhelwane uzomema next week noma uzofika wedwa nje isiqukaquka nje wedwa noma uzofika wedwa. Mphendule nawe uthi hayi angazi noma uthi uzobona khona. Uzani imbono ungitshele konke kuyamenywa bazalwane. And ungammemi umuntu ongazange umthandazele ngoba uzosuka ngisi. Yeah. Sibingelele ibandla lonke lika Jesu Kristu wasithengele igazi lakhe ubaba be-leadership and their families egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Sibingelele nesithando sami Mama Hlaba who is a blessing in my life. Manibona ngigijima ina strength enginaso is because ku right endlini uMama Hlaba uyawenza umsebenzi wakhe to support and stay. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thandazweni ukuthi sibe sufficient bazalwane. Right now nisikhulekise sizamba into ezinjenga electricity amanzi sibe nento zethu sibe off grid. Now it is possible ukuthi kube njalo singahlupheki. uNkulunkulu unabantu bakhe abanye uzobenza ama-financial reservoirs ngoba uyababona uNkulunkulu banenhliziyo yokusupport umsebenzi kaNkulunkulu. Sizoyifundisa ngimini lonto importance yokuba yi-helping hand financially. Ngoba i-silver ne-gold elika Jehova wena nje you can tell God ukuthi Nkosi mawuthe wangenza i-multi-millionaire kwi-budget yami you will be number one. Sometimes ngingakubeka ngithi mhlawumbe ukuba busy kwethu kwenza ezinye izinto ezibalekile singazifundisi. But ke emva kwephasika sozama yonke indlela ukuthi sibe nama church revivals are more ekutheni i-revival ebandla kuba ibandla lihlatswe phansi lifundiswe and lifundiselwe ukwenza lezo zinto ukuba libe fully equipped for umsebenzi. Ngoba iphutha nathi bashumayeli SCS salidebesela sengikhuluma ngami ke ukuthi senze sure ukuthi abantu mabeqeda ukusindiswa bayafundiswa ba-apply into abayifundiswayo ukuze bakhule bafundise abanye. So kuyenzeka sometimes bona ibandla lingakhuli in number is because alikakhuli in the spirit. Ukuhamba kwembewu ukuthela noma yini mayithela imbewu iba khona. Uma into ezitshaliwe ithanga watermelon ama-orange ngesikhathi ethela khona imbewu phakathi. So ukuthela kusho ukukhula kwebandla. Imbewu kusho ukuthi abantu abanjengabo bayanda.
kuyadliwa la kulomzalwane kuphinde kutshalwe kulomzalwane ngoba uthethela kuyezwakala la phakathi kwesithelo kukhona imbewu. So imbewu isho ukwanda kohlobo, imbewu imelizwi uthi uhlobo nje alande ukuze ahlale khona ama-orange. Uma ibandla lingakhuli kusho ukuthi kushoda imfundiso noma kushoda ukulalela emfundisweni ngokungayenzi into efundiswayo. Manje igatsha elingatheli alimjabulisi uNkulunkulu. Elithelayo liyaprunwa, ukuprunwa kusho ukuthi kuba khona izinto ezisuswayo kuwe uze uthele kakhulu. Usekhona? Khona umehluko phakathi kokuprunwa nokususwa kokhula around lento etshaliwe. There are times la kususwa khona ukhula. Ukhula lisuswa kakhulu uma into isencane. Uma isihlahla sesisikhulu ithunzi nje lesihlahla lenza izinto ezingaphansi zisho. Akuvamisile utshani ukujabula phansi kwesihlahla. Buyasha ngoba ilanga kusalitholi. So into eyenzakalayo asisekho isidingo sokuthi kususwa ukhula around lesihlahla. Sekufuneka kuprunwa amagatsha esihlahla. So i-pruning ne-weeding are not the same. I-pruning iza kuwe ngqo. Makuthiwa ebandla lase-Efese ukhuthele uyakwazi nokubona abazisho ukuthi baba apostoli bengesibona kushiwo into ezinhle bese kuthiwa but nginalento ngakuwe uthando lokuqala ulishiyile. Usho ukuthi pruning leyo. But uyamthanda uNkulunkulu ukhuthela uphuthe enkonzweni ake silungisele inhliziyo yakhe encane mawukhutshiwe nokungaxoli ngoba kuzovimba ukuthela kwakho. Amagama okuqala anikwa umuntu mayiqeda ukwenziwa uNkulunkulu mayithe asenze umuntu wathi mayiqeda ukumenza wathi be fruitful isibusiso sakhona. Akasho ukuthi be busy. Kuyenzeka sibe busy sibe nento zasesontweni sibe namalokhuzana amaningi ama projects amaningi kodwa singabe fruitful before God. Singabe fruitful before God. To be fruitful kusho ukwanda kwakho emsebenzini emihle. Ukuba fruitful kusho ukubonakala kwempilo kaKristu, icharacter kaKristu phambi kwabantu babona uKristu kuwe. Nangizwa mawutshela abantu usindisiwe kade bekwazi ushibiza nabo bathi soke sibone kusebelinde amafruit. Hayi siyakuzwa ukuthi usindisiwe kodwa soke sibone besihamba nawe phela. Siyakwazi ukuthi njani umthetho wakho. So ngesikhathi ubonakalisa izithelo zikaKristu kubo. Lithi iBhayibheli masithandana izwi liyokwazi ukuthi uKristu uthunyiwe. Kunezinto ezimvimbela uKristu ukuthi angaziwa izwe. Ngendlela esiphila ngayo nangendlela yabona ungezwani kwethu usindisiwe kwenza abafuna ukusindiswa bangasindiswa. Bathi ukhona makunje i-right ingakholwa. So lento asishumayeleli ukuthi kube into oyenza ngoba inyama yakhe ivuma. No. It's constitution, instruction, command. Izinto eziyintando kaNkulunkulu ngempilo yakho. Okufuneka wena ukhombisa ukuthi uthobile phansi kwesandla sakhe esinamandla. Ube umuntu ozovumela umoya ongcwele akwenze ube pliable, ube flexible for the hands of God mayikubumba. Ibandla yindlu yombumbi ibandla. Kubunjwa isimilo sakho, kubunjwa
uKristu azi uKristu abunjwe kuwe avele mina uthi ukhulumisa okwakhe akuhlangani ukukhuluma komzalwane ekhuluma amagama afile amagama yabona harsh kodwa ethi usindisiwe kanti manje kufanele sihambe ngokufanele ukubizwa esibizwe ngakho ngithe mangiqala ngathi inkinga ayikho kakhulu kuSathane kuSathane we are not pulling down ama strongholds ingqondo la kudilizwa khona ama strongholds uSathane akana chance as long ingqondo yakho ibanjwe amandla amangcwele uspiritually minded ibanjwe imfundiso gcwala imfundiso ingqondo into enza kube kukhulu ukwenza lento uNkulunkulu ayishoyo iblockage isengqondweni nangizwa makuthiwa ningazenzi khona inhliziyo zenu manelizwa izwi akhulunywa inhliziyo le mangithi le angisho le phambi igazi futhi angisho uspirit man ngisho psychological man uyena omelana nezinto zikaNkulunkulu so that is why sewumamukela uJesu ugcwaliswa ngamandla kaMoya nangizwa sewumamukela uJesu waba umntwana kaNkulunkulu ugcwaliswa ngamandla kaMoya ube ufakazi kaJesu ufakazela uJesu umele uKristu abunjwe kuwe njoba na ubunjiwe kuKristu waba isidalwa esisha waba umsebenzi wezandla zakhe sekufuneke manje uKristu avele kuwe makuthiwa uKristu azabunjwe kusho ukuthi bambona abantu empilweni yakho oyiphilayo and lonto ayizokwenziwa amandla akho khohlwa na ungacabanga ukuthi njengoba ngikhuluma nawe nje ngikhuluma nawe ngoba izokwenziwa wena ngamandla akho lethe ngisho you must rely on the Holy Spirit you must be strong in the Lord not in yourself and in his power of his might to them that believe all things are possible akusho to them that are able kuthiwa those that believe ukukholwa kwakho kuletha ability kaNkulunkulu to do what you cannot do you don't have an excuse for not doing what God says what God says you do ngamanye amazwi awukwazi ukuthi ngibuthakathaka ingakho ngakwazanga ukwenza into eyishoyo no uthe uNkulunkulu ulethe umsizi moyingcwele osisiza ebuthakathakeni bethu ongamandla uNkulunkulu asebenze ngawo evusa uJesu kwabafileyo uJesu akazivukelanga kwabafileyo wavuswa uyise ngamandla kaMoyingcwele kuthiwa uyeke lo Moyingcwele osiza noma sesithandaza uma ngikwenzeki lokho kusho ukuthi ikhona le resistance yakho against uMoyingcwele 1 number 2 ikhona lento yokumcima uMoyingcwele ukuthi angakusizi manje akakwazi uMoyingcwele ukwenzisa intando kaNkulunkulu engakayehlula ingqondo yakho umsebenzi wakhe namadimoni mayingena iphathe eningi yamadimoni engqondweni nikhona uSathane nje mayingena empilweni yomuntu indawo ayijahayo ingqondo ngoba lapho khona ioffice yonke impilo yakhe lithi iBhayibheli out of that heart meaning your mind are the issues of life ingakho kuthiwa ayigcine phezulu zonke into ongayilondoloza even ukulondoloza imali yakho kodwa into ofuna ukuyilondoloza ukudlula zonke ingqondo ngoba out of your mind ukukhuluma nokwenza yonke into oyenza ngisho ukudelela kuphuma engqondweni nenkani nongezwe nokukhubeka kalula ube touch ube irritable ube umzalwane ongathintwa ugula ngengqondo ngiyaxolisa ukusebenzisa lokuzana ebukhulu kanje I mean, your mind it has not soundness because we are avoid a sound doctrine. Now you can't have sound mind. Ukuphila phambi kaNkulunkulu akufani nokuphila lokho sikuphilayo. Phambi kaNkulunkulu uyakwazi ukuphila kanti ufile. Usho njalo incwadi kaTimotheo chapter 6. Laba bathi they are dead alive, bafe bephila.
Uyakwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu ngoba uzelwe uNkulunkulu kodwa uhambe ngenyama still. Kuyithuko lenhlamba nje uthi mina ngiyasishaya isifebe mina ngiyasishaya angidakela. Usho usindisiwe akusho lokuthi awusasindisiwe. Ukuthi nje ingqondo yakho uyigcine ukuthi ihlale imntwana. Ingakhuli ngezwi. Izokuphoxa. Izokuphoxa kubantu osebenza nami sithi hawu mzalwane. Hawu nawe uyayikhuluma lento. No ukuthi angifuni ukudakelwa umuntu. Angisindiswanga ngiyigwala mina ngiyashaya bese ngiyayixolisela enkosini. Bayakusho abazalwane uyangicika. Ilanguage yengqondo yenyama leyo. Ingqondo engasetshenziwe nebukhuni. Uhamheshe. Ingqondo ithi nomuntu wayipheka ngezwi kathi uthandazile ingavuthwa. Njenge ingqondo kaJudas Iscariot. 3.5 years ehlala noJesu eshume etrainwa naye a disciple, a student, a learner. 12 akusho 11 disciples kuthiwa 12 khona uJudas Iscariot. Ma ebapheka uJesu ebaphendula noJudas Iscariot uphakathi kodwa uyizambane elingavuthwa. Yabona soshunyazwe kakhulu. Feka bukude. Bengasafanele ukuba usaresponda usareacta kanje mawuhlangana nezilingo. And manje mawungakhuli ingozi wena content zokusondela ezithatha advantage ukuthi awukhulile. Mawungakhuli kune class ongeke ulipass uzoloku ulifaila njalo. And mawungapass khohlwa ipromotion from God ngeke akunike. uNkulunkulu akayethembi into akazange ayitest. That is why we are lectured. Angishumayela ngiyalectureish. Yabo uNkulunkulu uyayitesta into azoyisebenzisa. And akavela itest uyihlalisa phansi ifundiswe. Bese iyo test ukuthi ibilalela yini makufundiswa. And most of the time ave sifeyila singabazalwane. Hawu ngathi sahlolwa na ukutshela abantu ngoJesu ingakho singakho. Bekufana ke nje mina mase ngitshele abazalwane baba u10 ngiyitshela ukuthi sengiqedile sekufanele ngishunela baba u10. Uzwile uJesu waqala ngabantu abangaki 12 simangaki manje we are in millions and millions of yabo 12 is enough. Le 12 upper room yaqhamuka isi120 12 times 10. Le 120 kwashumolo yedwa kule 120 kwasinswa 3000. Bekufana nje mase ngibambe abawu12 la seku right mina sengiqedile lo umsebenzi. Mina sengizoshuna lapha ibona sebezothola enye i12. Nangizwe uNkulunkulu washo kanye wadala kanye. Konke akudalile kwasike yazandisa kona ngohlobo lwazo. Mabethi yini evela kuqala inyoni inkukhu neqanda kwavela inkukhu. Ubatshela. Nansi anse eBhayibhelini wadala inyoni zezulu, wadala inyoni, wadala izilwanyana, wadala fish. Bona ke basebetshela ukuthi zalanani ke nina nande kwaphuma iqanda lakhe. Sekumsebenzi wenkukhu manje ukwenza sure ukuthi generation elandelayo yes. Ngoba it's a sign of life. It was a blessing to Adam and Eve. What it be fruitful, what it be. Ubi ufana nokuthi maye uNkulunkulu edala what let there be light, let there be light, and there was light. So mayithi uNkulunkulu be fruitful ufaka imvelo yokuba fruitful kwena. Izwi alihambi lodwa liko empty lihamba ne-potential to multiply yourself. Be fruitful, multiply, fill the earth and subdue it. Izwe lela sizonqoba ngokulithandazela kuphela solinqoba ngokwanda kwethu. Sande kwande. There's power in numbers. Ngiyacabanga ukuthi yabo ngoba lapho ama-Muslim emaningi khona alingeni iBhayibheli ngoba maningi.
abazalwane bawu-5%, 95% ama-Muslim. Nomthetho eParliament kusebenza umthetho weQuran. Ayekho uzophikisa ngoba akanavoti. So uyayazi ukuthi uNkulunkulu ayisho might be fruitful, multiply, replenish the earth. Ureplenish uthi refill and subdue it. Sizodlala amadimoni, so kuzokuba nzima uhambe ebusuku la. Ingane zethu zidliwe ngulu ngoba asibatsheli abantu ngoJesu kwanda uhlobo lwethu. Kuthi uJesu yonke le ndawo. One can chase 1,000, 2, 10,000, 4, 100,000, 3, 100,000, 4, 1 million. See, multiply by 10. You know, 10th power. That's how we multiply. Masihleli sisodwa sinamba efanayo. Nami njoba ngumelisweni ngibona ubuso obufanayo kusho ukuthi angashumayeli. Mhlawumbe mina nginenkinga. Kusho ukuthi mina engishumayela into enganikhulisi. No, ne-Assemblies of God angishiyelanga ukuthi ngizoqala isonto. This is a movement. This is an army. This one. This is God in action. Ibandla liuNkulunkulu in action. LiuNkulunkulu subduing the powers and the principalities zobumnyama. Uma kune prince demon ephethe le ndawo waseVerelem, kufanele mase khona thina yehle esihlalweni kuhlala uJesu abe inkosi yale ndawo. Yabo. U12 nje wabazalwane engibathole kahle ngithulule yonke into okubona balanda i12 babe u24 i24 ilanda enye i24 babe u48 i48 ilanda enye babe u96 inyanga nenyanga bakhule kanjalo umzalwana nje atarget umphefumulo wodwa ngenyanga yonke. That is the minimum number. Singatarget ikhwama zemali, sitarget inamba yemphefumulo efanele sisindisiwe. Sine solution, wonke umuntu osine solution. Bangafa abantu uphethe umthi. Bantu abasha bangadlala abafana namantombazane badlala izifo, badlala ama drugs nikhona nibatsha. Ngoba kuthiwa niyo prophet mase ngigwele uMongcwele. Ukuprofeta kusho ukurelease izwi lenkosi, and that says the Lord. Kuyezwakala? Mayise fika uMongcwele abashabeni boprofeta babona ngisho imbono, bavakashelwe izulu, babona ama visions. Mayingenzeke lonto ngiyakhathazeka ke mina ngoba ngiyayazi into engangiyibizela. Mayingenzeki kungabiza ukuthi ngishintshe ne location ngiyoshumayela la ngizozwakala khona. Ukona uthi oh shwele baba, no ngisho I'm serious because nami kunomuntu ongihluphayo la engi-accountable kuye, the chief shepherd Jesus Christ. Lokho ebuza ukuthi yini abantu bangandi la kanti uthini kubo. Kamfune ngiye Eastern Cape la ngizothi makithi 1 bathi 2 isikhathi ngiyasibona asisekho. Ungasebenzisa ngisho cell phone. There are many ways ngozisho ngingimi of winning souls. Many ways. And people are ready. Inkolo they cross, they do lento kuthiwa flow crossing. Basuka enkolweni zoyise bajoin uKristu. Isikhathi seharvest ongakazi usibona. Kodwa manje into efunekayo asiphakamisa amehlo. Uthi uJesu phakamisa amehlo nibone ukuthi amasimo avuthiwe. Kusho ukuthi abengaphakeme, abebuka phansi. So uyezwa in the spirit mawukhuluma nabantu ababuka phansi, abangaboni la uJesu ebona khona. Mawuze wena nje enkonzweni it's enough. No. Ucabanga ukuthi yini sithi abaqala ukufika abame ngenyawo ngoba basuke bemenyo wena. Mangasami umuntu kusho there's something wrong here. Khona ongazange akuthola uphumule ezile ukudla uze kusindise wena manje uthule wena ayisadluli kuwena. Nasi isono la sikhona. Uthule
kanti onendodana nobufakazi. Akufuneka usube i-theologian tshela abantu ukuthi uJesu kwenzeleni, sekuyimessage leyo. Unqoba noSathane ngoba unqotshwa nangezwi lobufakazi. Yabo? Ungajahi ukuthi uSathane unqotshwa ngokushumayela intshumayelo ezinkulu. No, unqotshwa ngobufakazi uSathane. Ubufakazi negazi kulingene kanje. Simnqoba ngezwi lobufakazi nangegazi. Uyabona lezi zinto zimi kanje. Ubufakazi negazi cishe bulingane. Ufakazi ngokuthi uJesu kwenzeleni negazi kaJesu Kristu cishe benza umsebenzi ofanayo. Bamnqobe ngobufakazi nangezwi. Yes. Bomile, I can see them in the spirit. Bomile abanye baziba ujoina inkolo ezironke ngoba benxanile. Ukhona nempendulo. And iyabulala lonto into yokuthi into yabantu ebekwe kuyo ungayidlulisela ebantwini. Iyakujikela ikwenza ikholo elipholile, ukwenza ikholo elibandayo, ukwenza ikholo elidlala inkanuko. Uma ungayezweni izwe lizobuyela kulongena kwena. Uma singayi siyotshela uJesu, siyotshela izwe ngoJesu, izwe lizongena endlini kaNkulunkulu. Siphiliswa kwezwe, sihambiswa kwezwe. Kungena ama devil worshippers la as operate ngoba siwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Yabona? Kuphithizele ngisho ezingane zethu, kuphithizele ngisho emndenini yethu ngoba asiyenzi lento uNkulunkulu asithumela. Sengishela kuMongcweleyo ukuthi aqhubeke unpoke nize nivume. You can't be quiet at such a time as this one. Amanye ama-problem wakho azosolveka ngokuthi uhambe uyothandaza kulamuzi. Uyaqamba uyabuya emzini wakho sekusolveka i-problem. Did you know that secret? Ezinye inkinga zifuna ufuna inkinga ekomunye umuntu ngesikhathi uthandazela inkinga yalo yamuntu uthi uyaphenduka uNkulunkulu sesolve yakho. Yes. Yes. Ube wazi ukuthi ingane yakho ayikhona kodwa ushumayeze ube nomthwalo ngengane yalapha kamakhelwane uthandaze kanti uNkulunkulu ngalo ndlela uzokubhatala ngokuthi ingane yakho ivakashele uJesu ebusuku. Mhlambe ithi yavula ivula iselfoni ihlangane mhlambe noma amahlaba eshumayela. Uzwe ibubule ekameleni ungene uthi mhlambe khonto yenzakalayo. Uyizwe ingane ithi ngifuna uJesu. Ufuna ukusindiswa. Why? Ngoba ububhizi wena uyosiza kwamakhelwane. uNkulunkulu wasale esiza. Give, it shall be given unto you. Isikhathi lesi esingabudinga ubuthongo. Angisho ubuthongo lo basempetheni no physical. Ngisho ubuthongo bu spiritual. Ngizonika ama signs ukuthi uzibona ngani mase unobuthongo. Kuthi intombi ezelisho umzayilinda umyeni, which is a sign of ibandla lilinda uJesu. Kodwa zamlinda zazathini? Zozela zenze njani? Zalala. Ubuthongo buyahlasela, bahlasela uJesu ezokhashela. Bahlasela abafundi. Balala ngesikhathi esirong endaweni erong. La kuthandazwa khona, uJesu uyathandaza la. Ujuluka ezithukuthuku ezifana namathonsi egazi, bona bayahona ngalo. Balele endaweni ngesikhathi esirong endaweni erong. uJudas Iscariot yena ngaleso sikhathi wayingalele. Behlangene nezitha zikaJesu. Yabona? Abantu bakaSathane abalali bandize ebusuku ngesikhathini lelo. Babe imhlangano emkhathini angaphansi kwamanzi. Akulalo. And they are fully dedicated to Satan. May Satan kill your mom. Khona ngizokwenza ucebe. That person will kill his mother. They are obedient to the devil. Vuma lo mfana khipha lesisu uyaskipha. Mawusho uSathane. Esene soul tie nalengane ukuthi lengane ngiyayithanda kodwa ayikho into engizoyenza. Ukumuza umuntu mayisho njalo. Mayithi ayikho into engizoyenza kusho ukuthi uphoqwa into ethile. Uyisigqila sento ethile. Kufuneka athembeke kule nkosi yakhe ayikhonzayo. Mayithi bulala lengane.
usathane uyabona abantu abaphila ngokuthengwa bawubulala abantu abayenzi in a normal way lanto ingakho beye enyangeni bayosetshenzwa. Uma ngabe nathi sizovuma uMngcwele sisebenze thina sibulala abantu siphilisa abantu ngesibindi esingasazi nokuhlanipha esingakwazi sikuthatha kodwa ianswer ethi uMngcwele usinika lokho okuhlanipha isibindi ube nesibindi sokutshela umuntu okuphethe emsebenzini wakwezwa ngoJesu usindisayo before ukhulume naye ukhulume ngaye kuNkulunkulu qala before ukhulume naye ungayi nje ungazange uqale ukhulume nomuntu ozomthinta masukhuluma hamba yoma kuNkulunkulu ubiza igama lakhe umphehlo egazini kaJesu makusibusiso Ndlovu umbize ukuthi sibusiso Ndlovu embusweni kaNkulunkulu. I demand your soul now. It has been paid, bought and paid for by the blood of Jesus. Jesus died for you. Uyaqamba uyakuye sewukhulume najula noNkulunkulu umbiza igama lakhe lapha egazini kaJesu. Binding the strong man lapha before you spoil the goods. Do you understand njengisho? Yeah. Impango awuyenzi ungaqalanga wanqoba lo omnikazi walempahla. Izizwe mazilwa mase sihluliwe esinye kuthathwa abafazi kuthathwa inkomo kuthathwa izinteni nangekhathi zoshaka kube kuba njalo uma isijwe sinqotshiwe besithathelwa impahla nathi ngesikhathi sithandaza asizila ukudla we are binding the strong man ngesikhathi sesifakaza sesiyothatha impahla ebezise sibayeni sika Sathane uthi mawufika nje uthi uJesu akufuneka uzokhuluma ama Greek nobani yithi nje uJesu uyasindisa mntaka uyakuthanda lento ekuphethe ube usho ngesibindi lento ekuphethe ngisho ephethwe icancer babhizi nje umathithengi manje bangena ezibhedlela ze-cancer nize nibheke ukuthi kuzokwenzakalani kunabazalwane uNkulunkulu aseqala ukubasebenzisana uNkulunkulu bavulela iminyango uma umzalwane la kuwe khona amandla okuphilisa umuntu uma ungawasebenzisa uzogula wena awusagula ugula kwakho ngoba okwakho kwathatha uJesu ngemvimbo yakho usugula ugula kwabantu ongabatsheli ngoJesu siyosithandazela abazalwane kanti sithandazela abantu abangalaleli wonke umuntu osinisiwe kwela kuthiwa nje mawukholwa egameni yobe kusanda kuphila umuntu wonke umuntu okholwayo la nje unesandla sokubeka unamandla uJesu akazange angene empty ungene egcwele amandla uthi amandla igunya lonke ezulwini nasemhlabeni nikwe mina ungene enegunya la kwena ungene enqoba ukufa ephethe ikhizi zokufa nezeHades akangenanga eyingane encane ezelo Maria ungene inkosi yamakhosi ungene ithuna limvuma lithi inkosi ngempela ngoba usekho kumina nangizwe uJesu kuwe ingakho kuthiwa mkhulu ophakathi kuwe izolo ngithe uJesu kuneverse lithi God is able to do exceedingly abundantly above all that you ask or think. Siyofika ngilolo verse uNkulunkulu unamandla okwenza ngaphezulu kwento oyicelayo bese lithi iBhayibheli ngokwamandla asebenza kuwe kusho ngakwamandla uNkulunkulu usebenza ngamandla kuwe ukukunika lento oyicelayo nangaphezulu kokucela usebenzisa amandla kuwe ngikuthandile ubufakazi bakho mama nawo imanga izinyawo ozala sheshe ngiyaxolisa ukusho kanje umuntu omdala ngiyingane wonke umuntu ola endlini unemphefumulo owamisela ukuthi usindisa ngayo kwamiswa mina ukuthi ngiyozalwa umndeni wakwaMahlaba ubaMahlaba uGerald ngeke ngizalwe enye indoda ngizozalwa yena ngangiyimbewu eyayisokhalweni lakhe wayengeke ubaba azalelwe enye indoda ngoba ngangikuye nangizwe njengoba nisinisiwe nje nisinisiwe ngoba nembewu yemphefumulo la kunini ngesikhathi udlala kunabantu angeke basibezwe bazobawofa bayesihogweni bamiselwa banecode yakho ukuthi bosiniswa makushumanyela wena abezwa ngothi ngisondele ngithi la kuwe nje obuhlela
awusinselwanga ukuthi uyezulwini kuphela kubonakala ukuthi makusiniswa wena kunembewu la kuwe yabantu abazosiniswa ngabo yeah ngesikhathi ungalaleli kunyakaza lembewu le ekufanele siniswe ngawo isenkingeni ngasigcini yesihogweni is not haphazard ukuthi ngizalo kwamahlaba vele ngangisekhalweni lwakhe einsizwa engane zalwa wazalwa nami sengikhona kuye kwafuneka irelease imbewu ashada release imbewu kuze qhamuke mina ngoba futhi uma unembewu enembewu nalo mbewu unembewu leyo mbewu nembewu ama generations ma umisele sisi ukuthi ngawe kuzosiniswa abantu abawu200 kusho kulo 200 kunabantu each person ake ngilinganise abawu200 kusho ngamanye sithi lo 200 masuzala omunye each person kulabantu abawu200 bezala abantu abawu200 sekwenye into leyo kusho ukuthi mawulokhu didizela ungabatshela abantu ngoJesu ungayirelease lembewu ezosindiswa ngawe iyona izotshela abanye basindiswe ube nengane enkosini phinde ube nabazukulu enkosini la kini kunamandla okuphilisa abantu bangabe sayisibhedlela yeah uJesu wavuka abafle he's the same yesterday today and forever even noma esekuwe is the same if he was a healer 2000 years ago he's still a healer but now he's going to heal ngawe you are going to use his name hamba yokwenza ubonta izokwenzeka lento engitshela wena hamba ufike ukwenza ubeke lo okuthiwa usezofa osekutshela ukuthi 6 months within 6 months uyakhamba athi umoya ngcwele ashona khona ungasho ukuthi hawu ngangathandazela ungasho it's not about you it's about the honor of the name ozoyifika uyibiza amen yaxolisa uyazi ukumiswa ingane kade ikubizile ingane bese ikumisayo yaxolisa yayijokhela bazana ngithande uphulo umntwana indodakazi wakho onande la fight of faith for your mom ibe nomthelela ibe nomphumela ibe ne reward uphume ngoshove ICU kanti uphi ubuma wakho kanti uyelo oh waphuma baba theba bam intimidator bathi mawenza kanjena uzozibona ke ukuthi ufana bakhuluma wonke amagama wathi ngiyahamba ngiyaparaphrase abazalwane wathi ngiyahamba from ICU futhi waqala wamasha khona la bantu kanti lapha abantu abala ICU balela bakwazi ukuyisisa yena wamasha kwamangalo nesuthi onjani uze kanjani lo onjani lo oyela endlini encane aphinda ayibuyela kwenze njani manje mntwana ngalomzuzu umahlaba akekho umahlaba ufaka into zakhe ebantwini ubanike equipment yokwenza into ezinje sekufanele bona bawusebenza ba exercise faith yabo this is the beginning of great things to come bebengamnika isikhathi eside phila kodwa uye lo namhlanje kunjengoba ngisho right amazing baba the bathi wathi ngiyahamba bathi dokotela kwenziwa kanje hey ngiyahamba sometimes you have to fight for your rights you have to fight nangu right usathane thank God for doctors nabo bakhuluma according to their field of knowledge yabo they are honest because of what they know yayizwa lona but manje makhuluma uDr Jesus na uzane ukwakhe yeah uyena bethi phuma la
manje sekuyena ukuthi ulalela bani siyabadinga odokotela. We have doctors even in the Bible. Luke was a doctor. But there are times la uNkulunkulu ethi khona akulalele iminti ngidini walalela ke usisi bavumelana bangena kwi-agreement kanti kuqale ngathi usisi uyena othi akwenzeke lento efuna uNkulunkulu kodwa umama enalokho ukuthi hey kufanele ngithi kunesi condition uNkulunkulu wakhuluma na kuyena base bekhuluma ilanguage efanayo zasaziyaduma. Obana bathi kulonyaka 2026 I avail myself for what God is doing in this planet Earth, exercising, exacting his power, resurrection power, divine power. I want to be instrumental. Use me, Lord. Niphamisa ukuthini? Niphamiselani? Ningaphamisi kanti nisho nje. Niphinde niphakamisa ngifuna ni serious kanjani? Othi nginibuze niphamiselani khona ngizobuza. And you will be surprised. uNkulunkulu is getting ready to use people onga expect ukuthi uNkulunkulu anga sisazomangala. Ngake ngayibona lo nto. Sengiyibone how many times? Ngayibona eSt London. Ngayibona eMthatha. Ngayibona eBushbuckridge. eBushbuckridge sasimisa imvuselelo. Labantu abasinswe imvuselelweni bethatha lento abayifundiswayo bazifake kwabanye kwathandazelwa abantu bethandazela abantu abasinswe imvuselelweni. Kwabonakala ukuthi sathola umbiko from police station ukuthi befike odokotela bezokhala ngokuthi engathi ama patients awasezi. It's in history lo nto ikhona nje ngikhuluma. It was 1990s bani Nkosi yami. Kodwa sasinemvuselelo Thula Mahashi. La ethi unkosikazi ngaya sathandazela imvula sekunesikhathi sekomamadamu sabatshela etendeni sathi imvula iyeza esikhondeni ukuthi kufika imvula kwavela kwashisa kakhulu ngalolo suku kwakushise ngalo ngatshela abazali ukuthi asibonge imvula wathi sathane sibongephi ngoba bayasha abantu ilanga ngathi lento ngathi asibonge imvula kanti ngizohamba ngiyoshumayela kwindawo mangihamba ngiyoshumayela kwanetha imvula kwagcwala amadamu uNkulunkulu wayihamba ngenyawo kulandawo. Yabona bokuqaphela mase kufika odokotela bezokhala epolice station ukuthi ama patients awasezi ngenxa lemvuselelo. I used to read the history yemvuselelo zo John Knox amadoda kaNkulunkulu okuthiwa kwakuvalwa ngisho ama factory enza ugwayi notshwala kuvalwa indawo zokuphuza utshwala ngenxa ukuthi they asked for cities mabethandaza but give me this city here. John Wesley John Knox D.L. Moody Charles Finney. uCharles Finney wakwadlula ngestimela esestimeleni abantu ababelinda istimela behlela umoya ngcwele ephakathi estimeleni behlela umoya ngcwele abantu edlula ngestimela abantu ababehamba nomlilo uzoba more enzuku zokugcina lo mlilo uNkulunkulu uzolanda ibandla elisenkazimulweni manje akube kuzoya ngabantu abalambela into zikaNkulunkulu. Usakhona? Yeah. Ngimbonile uNkulunkulu enze imanga ngezingceko zakhe. I remember kwakuse Cape Town. Kwafika lo bhuti hermaphrodite. Ngiyazi hermaphrodite. Ohlanganisa ubulili obuyi-2 kuyena. Abe nomzimba ngathi owesifazane kodwa ikhanda libe into abe nobulili obu2 abe nezitho zangasese eziwu2
emvuselelweni eyilapho uthi lo mzalwane Mshumayeli wakhona wathi ufuna ukuba yini kule nto zithu ngoba uNkulunkulu wayenza male and female azange enze male and female in one person. Wathi ufuna ukuba yini? Wathi ngifuna ukuba indoda. Wathi be a man in the name of Jesus wawaphansi. Bamthwala bazombeka ekhaya. Mayivuka ekseni sekusela ubulilo obubodwa. Mayivuka ekseni ishape seyishintshile. Mayivuka ekseni amabele ashile ngoba wayenamabele ashile. Wahamba wothenga izinto zabantu besilisa. Omunye wanqamuka imlenze. Ngikhuluma into phambi kaNkulunkulu uyazi mina. Wanqamuka imlenze weza phambili. Wathi ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzonginika eminye imlenze. Base bembuza ukuthi icathulo senazo wathi waphisana ngazo ngoba ngingasenayo inyawo. Base bethi ubuqoka usize bani washo. Wathi lo mthandazela uhambe kusasa ke uyofuna lezi icathulo ngoba uNkulunkulu unginike inyawo manje. Ulalele kahle. Athandazelwe kungabonakala lutho. Wahamba waya esitolo inyawo zibonakala zikho. Wathenga icathulo njengokusho kumshumayeli. Usize. Wanele wasithatha nje eboxini wathi uyasifaka. Usifaka inyawo zingekho. Wanele wasifaka wathi shu unyawo ngoba ifaith ilalela kuze bese egcineni. Uthi umzalwane wase-Uganda ubani konje mama Shoma umfundisi wase-Uganda somkhumbula igama lakhe. uNkulunkulu umhambisa phesheya akanamali yokwela kodwa uNkulunkulu wenza indlela ukuthi akwazi ukuthi azayofika phesheya. Mayifika phesheya akazi umuntu. Wathi uNkulunkulu hamba ebhenki awahamba ebhenki. Mayifika ebhenki wathi imali akwiQ. Esamile kanjalo kwaqhamuka indoda ende ethe qhwi iphethe isaka lemali. Yafike yamuthi vu isaka. Yaflathela yahamba. Bantu uthi hayibo imali. Abese ilandela mayiphuma. Mayithuthu eminyango ayisekho. Wathi uMongcwele no ingilosi ithunywe yimina. Ulalele mina ngathi hamba yoma. That's what we need these days. Abantu abakwazi ukuzwa ivoice kaMongcwele. That's the type of move kaNkulunkulu. That's the type of people abazohamba noNkulunkulu. Abangezuhamba ngenjwayelo yengqondo. Abazohamba ngeleadership kaMongcwele. Abazobona into enkulu. I remember sise East London. uNkulunkulu wayesebenza lapha kwi-youth. Abantu abayifundela esikoleni. There were two girls. Abantwanyana abancanyana. I think kwakula kuse standard 7 ngalezo ikhathi. Manje kuzwana kungabangani. Kanti uNkulunkulu uzobehlela bobabili as friends. Base banenkonzo yokuhamba imizi ngemizi. La emthandazweni bebubuza i-address uMongcwele abatshele nokuthi bazofica kunjani lapha. Kunomuntu lapho ne-TB mhlambe usebuyiswe esibhedlela ukuthi ashone. Hambani lapho. Bahambe nge-address abayinikwe uMongcwele. Behamba bobabili bephethe uBhayibheli kungamantombazanyana. Bahamba. Sithunywe uJesu la ekhaya. Uthe uJesu kunomuntu ogulayo. Ubuyiswe esibhedlela. Kanti kwezinye indawo bebethi mabengena athi umuntu kulowo ndawo abafikele kuyona athi ngiphuphe kufika amantombazana awu2 aqoke njengalo. Kusho ukuthi uNkulunkulu usekhuluma nje bayikhuluma Cornelius. Uthi khona abayizayo abalethe ivangeli hlala nilindile nini. Eyizindaba obani abathi inkosi I'm part of that team. Obani abasho njalo. Zobona into ongazuyibona. Uzobona into ongazuyibona. Our God is real. Our God is here. Our God can.
but he's going to use you. Uzoba i-overall yakhe azoyiqoka awukwenza imanga eqoke wena. Amen. And uNkulunkulu uyibekile lento ukuthi economically ngibhizi la kunenkonzo engiyeze ebusuku. Sikhuluma ngoIsaac. uIsaac amadodana akhe ayine gift of knowing the times and to know what Israel should do according to those times. They were highly prophetic. Right? Manje uMongcwele uvusa umfowabo njoba belandelana nje. Balandelana noZebulon. uZebulon yena uspecialize nge-economy. Lo uspecialize ngezinto ezi-spiritual. Lo specialize une-gift kweze-economy. Manje uyabona ukuthi lezi zinto ziyadingana ngoba lo uma ngenaye engenazo izinto zikamoya lo oengcebo akuzomhambela kahle. Lo onezinto zikamoya engasupportwa uZebulon o reservoir yakwa economy. So there's that mutuality between the two. That's what God is doing these days. He's raising up abantu abazosponsorisha ukuhamba kwevangeli. Bakhona la. They are here. Abankulunkulu sekhulumile nabo. And uzoyiletha imali in a miraculous way. Ayizuza ngendlela ejwayelekile and uzobavulela amathuba amanye angaphezulu kwabo. Kumangala abantu ukuthi ungene kanjani lo muntu kule opportunity kanti ufaka uMongcwele for a purpose ngoba he is a man with a mission. Usekhona la endlini. So that's why one of the things uMongcwele ayisitshela thina noma mahlapa ethi ningahlupheka kakhulu. I'm going to provide you with people abazoba nenhliziyo yomsebenzi kaNkulunkulu. So ingakho ithemba lethu lingekho kubazalwane likulo sibizile. Very important lento. Yebo? Ingakho ungeke usithenge nangemali. Ngezwe ngathi abantu kuthiwa bayacasuka mangisho njalo ngoba kusho ukuthi bebe nenhliziyo yokungimanipulate ngoba benemali. Angeke ungithole. Nisekhona? Ah, my God, kumnandi kwasendlini yenkosi. Now, you were not receiving just a message. You were receiving the anointing that is carried by the message. You are all anointed as I'm talking to you right now for what God is saying to you. And uNkulunkulu unikhethile kwasenswanina basala abakini bengasinisiwe ngoba bona bazoyithola kuwe. You are a gateway yasezulwini to that family. Uyisango lezulu. uNkulunkulu mayeza kule family uzongena kawe. Manje awukwazi ukuhlala nje ube normal kanti uyimpendulo uEsther wenza ukuzogcina. Makuthule wena uIsrael uyabhubha wonke. Usiniswe kuqala strategically. Wasindiswa usebenza la usebenza khona ngoba kunamahamenti uNkulunkulu awafunayo lapha. Waletha wena kwangathi uyosebenza kanti it's the means, the end is to win those souls. Is to win them in the name of Jesus. Nalaba ofunda kubona esikoleni awuyanga nje esikoleni phela ngoba uyofuna i-degree noma i-diploma kodwa at the same time uNkulunkulu usebenzise ukuthi ngathi uyofuna i-diploma kanti kunemphefumulo ozoyithola ezofika izoni mayiphuma esikoleni iphuma singabazalwane. We gateway yaleso sikole wena. And mase sesezulwini sesithola imqhele wena inkazimulo yakho izoba bright throughout eternity ngemphefumulo wayiwina. You will shine bright as a star forever ngenxa yokuwina imphefumulo. Abanye useqala uNkulunkulu yabatshela ukuthi qala lapha hamba yokho nangu umuntu ozoqala ngaye. Siyabahlebela abantu uMongcwele abanendlebe yokuzwa lokhu umoya akushoyo emabandleni. Abanendlebe yokuzwa lokhu uMongcwele akukhuluma manje kuwo amabandla. Abanendlebe yokuzwa lento uMongcwele prophetic ngenxa isikhathi ngoba uNkulunkulu udila negeneration ngendlela ehlukile kunegeneration edlule. Nisekhona? Yeah. Kufana namabandla uPaulos mangabe ebhalela amabandla
Mawuthi uyibhele incwadi zakhona azifani exactly. Kodwa ifoundation iyafana uKristu. Kodwa indlela akhuluma ngayo namaGalatia nakhuluma ngayo eEfese nebandla laseEfese mawuthi uyabheka azifani ncamushi zitreatwa ngokwendlela uNkulunkulu azifice lamabandla awafice yiwo ebese ekhuluma izinto ezisidingo saleyo ndawo. Usekhona la endlini? Yeah. So uma uNkulunkulu ekhuluma kanje isimo sesikhathi esenza khulume kanje. Isizini emenza khulume kanje. So umuntu ozosizakala, umuntu ozoba nendlebe yokuthi because into mayenzeka ngesizini yayo there's no struggle. Awunezwa yini? Awutshala ummbila, utshala ebusika, uzobona ukuthi uzokhula kanjani. Kodwa mawutshala ngesizini yawo, zithi mazithi October November, utshala. Uyakhombisa ukuthi ukhule ngesizini yawo. Amapetshisi athela ngesizini yawo. Ama-orange athela ebusika ngoba isizini yawo. Lithi iBhayibheli yonke into incwadi yomshumayeli mayenzeka ngesikhathi sayo, yenzeka perfectly. Isikhathi semvuselelo lesi. Isikhathi semphefumula amasimo asevuthiwe sekuyisikhathi sokuvuna. Usakhona la endlini? And isivuna sizogcina nangemphefumulo, sizogcina nento eziningi esizozivuna including ama finances ayisivuno esibekiwe for this generation. Usakhona? Holiness is the harvest of nekuyivune ungastruggleish to be holy because we harvest of holiness, harvest of righteousness, harvest of love in abundance, harvest of power with no limits. The very power uNkulunkulu asebenze ngayo evusa uJesu kwabafileyo. It's your time to harvest the power of God, to inherit the power of God. Hallelujah. To take charge in the name of Jesus of situations. Ukhulume ukuthi cwaka masekhulume wena. Hallelujah. Nisekhona? Nisekhona? Have lithi iBhayibheli njengemana, his mercies are new every morning. They are ready to be harvested for the day. Right at the beginning of the day, his mercies are new. Mawuvuka ekseni babaza ubukhulu bakhe uthandaza kuye, you are harvesting the mercies of the Lord that are new for that day. They are new every morning for each and every day. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Awuyena umuntu wamabhadi namashwa. No, waphuma kudala ngesikhathi wamukela uJesu wena. Hallelujah. Kunezinto fabe asakhulunywa wena ngoba sekho kwi-vocabulary of your life, they were extracted by Jesus Christ. Ukuthi all is well about you. All is well. All things work together for good. Awuyena noma umuntu angakuhleba noma akhulume kabi ngawe, uyakubusisa ngazi. uNkulunkulu uthatha lento ayikhulumayo ayijika ayenze isibusiso mayifika kuwena. Bakuxosha emsebenzini kanti uNkulunkulu ovumayo ngoba njoba uonwa uyena nje, ngisho izona ngeke zenze noma kanjani kuwena. Ngisho uSathane uyalimitha uNkulunkulu ukuthi angenzi noma kanjani kuwena. Buza uJona, uJobe njalo. Kwathiwa kulungile ngawuthinta umzimba wakhe. Kodwa ungafinyeleli kwisoul. Ngampela uSathane wahamba emzimbeni, waphelela emzimbeni, akangafika kwisoul ngoba isandla sikaJehova sithe udlula. Ingakho ngeke avume ulinge ngongaphezulu kwamandla akho. Kufuneka wazi lesilinge siza kuwe silingane nawe. Nikhona? And sidonswa mhlambe i-assignment ukuthi uzosiza abantu abakulesimo, ngakho dlula kuso, ungastheorize. Khona mabefika uzoba nozwelo nabo ngoba udlule khona. Sikuzwile moyingcwele. Siyabonga futhi. Samukela ngokukholwa. And uyadala kithi. Mawukhuluma Nkosi, uyadala. Ungena kwami la akufani nokuphuma kwami la. Ngingomunye umuntu.
ima ngezinyawo. Emva kwephasika sokhuluma ngesifundo esibizwa ngokuthi i-threshing floor. I-topic yakhona. Threshing floors. Tshela makhelwane kuthiwa kuzofundiswa nge-threshing floor noma ngayi-understand ukuthi yini leyo nto. Then siliseke ngevesi elithi the judgment kaNkulunkulu will start in his house. Qala. Before iphumele kwabezizwe izoqala endlini kaNkulunkulu. 3 sikwi-season ye-plumb line so ichaza nayo. I-threshing floor ilapho kubhulwa khona ukolweni. Mawuqeda ukubhulwa bese uyayelwa kuthiwa well kodwa gade ukuthi kufuneka kube nomoya. Khona umoya mawufika uzohambisa amakhoba ngala. Ukolo ube ngala. Yazwakala. And uJohane uthi bazophuma phakathi kwethu not esikesi kuKristu baphuma entweni yokuthi bazibiza ngoKristu kodwa bazoshiya ngoba bebevele bengesibona bethu bazophuma phakathi kwethu bazozihlunga bona. uJesu azange abaxoshe bazihambela bona wabiza abasele ukuthi nani yahamba na. uRuth uNaomi azange abaxosha wabathesta wathi buyilana emzini yonina yonyoko izulu ngithi noma siqoshe buyelana emzini yomama benu. Uyabathesta uyabavivinya ufuna mabamlandele babe ngama true followers. Kwenzeka into ye-threshing floor kwahlukana uRuth no-Opa. U-Opa wabuyela kubo lazalelwa khona. uRuth walinamathela kuNaomi. Nasesiphambanweni khona wathi Nkosi uzongikhumbula. Wahamba naye uJesu waye paradise. Omunye wakhetha ukuya Hades. Isikhathi sokuhlukana kwembuzi nezimvu manje. Isikhathi manje se-separation se-foolish virgins ezilindile kodwa amafutha azingenawo. Ezinye zilindile amafutha akhona, which is a type of the Holy Spirit too. So isikhathi lesi sizoshumayela kube khona ukusefeka okwenzakala. Ngoba uNkulunkulu manje ulungiselele ukuza kaJesu ezolanda ibandla lakhe elingcwele elingenasihla elingenambili. Kuzohlukana ama-tares and wheat. Yazi ama-tares kuthiwa yini ngesizulu? Amakhoba, wheat and tares. Wheat and tares. Kunezinto ezithi mayimila la kuthiwa yini? Ezifana nokolweni mazamile. Mase sekufika isikhathi sokuthela okwalama lokuzana kuba mnyama. Abese ethi uJesu akuyekwe kumile ndawonye. Ngoba kusishulwa manje kuzosiphuka konke. uJesu for 3.5 years uJudas Iscariot ekhona wamyeka. Kwamila ndawonye for 3.5 years. Kwafika isikhathi sokuthi ke manje mase kusishulwa lokho kuzosishulwa kuye kwenye indawo okunye kuzosishilwa kuye upper room. uNkulunkulu is shaking umhlaba wonke ukuze konke ongazange kumiliselwe kuyena kushake. Even emagatsheni ukubona isihlahla siba negatshe lomile nginokwata phela lapha ekhaya
izolo bengikhipha amagatsha engithi mangiwadonsa athi qhephu omile kodwa akukata phela amanye amagatsha ayathela isihlahla sesagoba kufanele ngisibophe nje ngoba manje siyasindwa amanye omile engathi akhishiwe azokhishwa ayobaswa mawuqhephula liyaqhephula alifani negatsha elimanzi kodwa lisesihlahleni sikakwata phela uJudas Iscariot wayenjalo waye ehamba noJesu edla noJesu etafuleni kodwa umqaqoba omile ethengisa ngoJesu ekhuluma amanga eyisela khona la ithimini waye umphathi wesikhwama aphinda afake isandla khona la afake ekhukhwini lakhe isikhwama sethimba kaJesu waye treasurer. We are living the times is a threshing floor and I've seen izinto zenzeka even outside mawuthi uyabheka kunabantu abaqala kahle kube ngathi bahamba nayo lento ekugcineni bajike sebeshumayela enye ivangeli hawu lo mzalo ngoba uqale kahle wenzani manje ngesikhathi uJesu ethuma abafundi ukuthi lapha chapter 10 bakwenza imisebenzi yamandla wayengasho ukuthi wena Judas Iscariot sala wayebanika amandla bonke noJudas Iscariot babuye bejabula amadimoni abalalela ebesethi kodwa jabulelani kakhulu ukuthi amagama enabhaliwe ngoba wayengathi uyabona ukuthi omunye phakathi kwabakaziwe encwadini zokuphila uthi umuntu izokwenziwa uyena lo nto anganoma niyanothisa sekwanda uhlobo lwabantu abathi ngishiya indaba kaJesu ngishiya phansi anikwazi lokho obana abakubona nako YouTube athi umuntu nje from now on mina indaba kaJesu sengishila bayisho public ngoba isikhathi se-threshing floor yabo mhlawumbe umculo nje waziwayo odumile kodwa manje uphika uJesu phambi kwabantu begcwele isikhathi lesi esiphila kuso lapho nezulu selidimanda ubungcwele kithi obungezule zanywa yithini obuzozanywa umoya ongcwele niyalizogama lithi umoya unjani ya umoya ongcwele uyena ozokwenza wena ube ngcwele ngoba umoya ongcwele so wenza lento uthi ubaba ayiyona uthi ibangcwele ngoba mina ngingcwele nje bathi bangcwele nje uthemba umoya wakhe umoya ongcwele ozosenza sibe ngcwele ubaba uzosenza sibe ngcwele ngomoya ongcwele thina sikwazi ukwenza lonto kodwa uJesu uyakwazi ngomoya oyingcwele asenze sibe ngcwele ngoba uNkulunkulu engcwele so kuzophumelela abantu abavumayo abaqala bavuma isivumo sokuthi ngaphandle kwakho ngisehluleki ngicela ukuyisho nje blankly ukuthi baba ayikho into engiyithembayo kimi mina ngithembe wena ngenhliziyo yami yonke then uNkulunkulu uzobe seqala ke lapha athi you are the right person engizosebenza ngayo uNkulunkulu akasebenza ngabantu abaperfect umuntu akasebenzi ngabantu nama merits uNkulunkulu cannot be impressed by anything uNkulunkulu impresses himself ngawe ekuwe angani manisekhona uNkulunkulu ba impressed ngawe ngoba ekuwe impresswa uye ekuwe uNkulunkulu impresswa uye ekuwe you cannot impress God noma ungalunga ukulunga kwakho phambi kwidwedwe ingcolile there is no way you can impress God there is nothing that you have done to be loved by God uthandwe useyisoni uJesu wazwa kufela for the first time ukuthi olungileyo afela ababi qala lapho hamba nalo grace ke uthi Nkosi uyangazi I'm weak nginje uzoyazothini uNkulunkulu amgothi sotsho uzokusebenza khuleka ngoba wena uvumile ukuthi ngisebenze ngawo mina nginankinga ngama weak points akho ngiyamethemba umoya oyingcwele engimthumele kuwe uyena ozokwenza umsebenzi uyakwazi uNkulunkulu uthatha iscraper somuntu iscraper into ezalela izinkukhu ayishune kabusha ibe isidalwe esisha uyakwazi ukushintsha icase ibe iblessing uJesu uxwayisa abafundi ababhali nabaFarisi ababezibona bengcono kunabahedeni
noma bethandaza athi ngiyabonga baba ukuthi angifani nalo mina ngikhipha kwesho ayitshele phambi kwaNkulunkulu ayitshele ayineke phambi kwaNkulunkulu lithi iBhayibheli waphuma engasizakalanga emveni kwakhe kwangena umuntu oyisoni wazishaya isifuba wathi hawukela mina soni enye indoda yakhala yathi ngiyakholwa Nkosi siza usisuse ungakholwa kwami uNkulunkulu uyabathanda abantu aba-honest with themselves uNkulunkulu akasebenzi ngabantu abakwazi ukwenza usebenza ngabantu aba-available ningilalele noma nilele yeah avail yourself weak as you are so that ikazimulo udumo lonke luzoya kuNkulunkulu babone nabantu ukuthi ubungeke ukwenze lokho uNkulunkulu engenawe bavume njoba kwavuma uNikodima wathi siyakwazi ukuthi umfundisi ovela kuNkulunkulu wena masisodwa sikhuluma ngawe siyakubona ukuthi umfundisi ovela kuNkulunkulu ngoba akekho ongenza lezi zinto uNkulunkulu engenayo yes bazosho njalo ngawe basiyakwazi ukuthi ubunje kodwa sibona uNkulunkulu enza lento ingakho lithi iBhayibheli khanyani phambi kwabantu babona imisebenzi yenu emihle nikhona babona imisebenzi kabantu enjani kodwa bese bedumisa abantu uyihlo osezulwini imisebenzi kabantu kodwa badumisa abantu why because babona ukuthi you cannot do that except ubaba wakho osezulwini akwenzise lezi zinto ingakho singadumisi wena kodwa imisebenzi ibenziwa wena sidumiswa uyihlo osezulwini hallelujah obana bathi Lord I catch your season right now Lord I receive your anointing right now Lord I'm available I avail myself Lord kulezi zinsuku zokugcina I'm one of the team members I'm instrumental in the miraculous move yakho globally all over the world abantu besindiswa in thousands Lord I'm part and parcel I'm in that camp glory to Jesus hallelujah hallelujah sonikela ngumamahlaba kube lona lo wathi moyingcwele